uyahluleka manje ngiyamsinda ngimhleli la akazami uyavilapha mina ngiya all out for baby girl mara ka appreciate lady yabo ungizwisa ubuhlungu mathi no sevana uthene emoto sekufika ukuthi mina ngina threats lethebe imali sekhona bekanayo ngomthatha ngamnakekela unje amuhle nje yini sekangishiya ke manje sekabona emoto amagwinya afakani ngoba imali masifikile ngiyayibona igcwele isikhaftini yebo hayibo mase kuphela usuku kusele 20 rand ngibuye stock sengihlula ngisho na ukungena noma ungena endlini nje ngithi nayi chocolate kubantwana bakithi bambani ibuya kusibani engimthanda kakhulu ilo ngisuka kude naye sekukuthi uyahluleka ukungenzeka no into ezithi umjolele ukuthi uyahluleka yebo kunetafula elibekwe estradeni kubekwa ama1000 kudlalwa amadice uhlulwa yini ukuyoboleka 1000 abeke la buye nayo leyo 5000